126 ivesi lokugcina bathi yebo siyahalalisa inkosi enhle yakithi ebuhleni unyazi lwezulu amen ngokuphangisa abantwana benkosi angibingelele obaba bonke abakhona lapha insizwa zonyazi lwezulu ngwelele ngaphesheya intombini ezingizalayo nakodade kwelihle igama lonyazi lwezulu amen bakhonza abayingcwele siyabonga ukuhlanganyela nabayingcwele ngalolu suku lwanamhlanje sibuthene lapha sizodumisa uNkulunkulu wakithi ebuhleni unyazi lwezulu amen umntwana kaShezi lo uma kwenzeka ngiceza ngumuntu ngiphile emhlabeni owakaShezi umntwana entabeni zakwamaphumulo emakhabeleni ngaphansi komuzi wonyazi ekuthiwa kusentokozweni umfundisi uMakhaya alibonge igama lonyazi bantwana benkosi ithuba esiliphiwayo ukuba sibabaze uNkulunkulu wakithi ebuhleni siyalibonga kakhulu uma silapha abantwana benkosi sizovuselelwa uma silapha abantwana benkosi sizolanda umthetho ayibonge Nkosi yaNazaretha ithi indoda umfundisi uMagwazi ezweni lakithi kwamaphumulo onyazini ithi uma umuntu engasaya emthonjeni kophuza la kuphuza khona abangcwele uyavama ukubonakala ukuthi lo muntu kasaya emthonjeni akasayi kophuza la kuphuza khona abangcwele ngoba sekugqwala igolide lakhe elungishembe sizopholisha igolide ke labe kowushembe ngosuku lokuqala mhla sithatha isifungo sokuNazaretha ukuthi lize lingagqwali ngoba baningi abantu besihlanganyela nabo besihamba nabo endleleni kaShembe namhlaka basekho ngoba sekwagqwala igolide elibushembe ithi ke lensizwa kwaMagwazi ithi ngiyababona abantu befaka igolide emlonyeni athi mayihleka umuntu ehleka ngeindleko likhazimula igolide ithi kodwa leli likaShembe liyingozi ngoba liyashesha ukugqwala sizovuselela lelo golide bantwana benkosi kuba lingaqwala ibonke Nkosi ngelikilanga inkosi ilanga uPhumalanga sikothi ifikile entabeni zakithi kwamaphumulo esinqamfini yake yafika indlondo yomusa yabuthisa isiqu sesibili entabeni zakithi kwamaphumulo zaphuma intombi zamabhinqa zakwabona lo muntu ekuthiwa uShembe ufikile lapha ezweni lakithi kwamaphumulo zaphuma nentombi endala engogogo zibophele amathawula singamabhinqa kulelazwe zaphuma zibophela amathawulazo zigalufile zihezile ezinye zibophela amahwatha zithi ziyobona lo muntu ekuthiwa uShembe zasefika ziyibuka indlondo yomusa zambuka uShembe zakhala ngokubabaza ubuhle engakaze zibone emhlabeni lokho zaba khona sasuka nentombi zamabhinqa zihlatshwa lawulo endaweni ukuthi kukhona umuntu ekuthiwa uShembe
esinamfile. Sasehamba nentombi zamabhinqa siphethe ubuhlalu sithi ziyakubona lo muntu zihamba ijekedula saseyifika simbuka lo muntu sasezimgaxa ubuhlalu wona wabona intombi kuthiwa namhlanje ikhipha impahla. Uma uyibonile lo nhlanhla enjalo uthi uze kuthiwa intombi yakobani ikhipha impahla hamba insizwa ziye lapha ekhweni lomfana zibuye umkhwenyana segcwele ubuhlalu umzimba wonke senze njalo intombi zezolakithi zibona umuntu omhle engakaze zimbone emhlabeni. Baba sebezwa abantu ukuthi abanosizi basondele kuShembe uyabasiza abantu lo muntu ekuthiwa uShembe. Kuyenzeka umuntu ebenenhlanhla angayinaki nje inhlanhla emehlele. Bakhona abantu babe nosizi njengoba sinosizi nje silapha nje ingoba asihambeli kahle izinto akukho lapha sithi khona kuhamba kahle sihleze endlini zama-aluminium kodwa sizocela kuShembe ukuthi angasidela sikhumbule ngelila. Khona abantu kabathi bayizuzile inhlanhla enjalo bangayinaki. Ngelilanga kwake ngalo lelo langa uShembe budisile kwafika intokazi eyayikhona endaweni umame owayenomakoti eganile kahle umakoti engene ngodwendwe kodwa bengawona amaNazaretha. Uma engene kahle lo makoti ngodwendwe izinto ayihambi kahle uyaba muhle umakoti kodwa ingane ziyachitheka. Ikhona-ke indaba enjalo umakoti engene phakathi komuzi into enkulu esuke isibhekiwe kusuke sekubhekwe ukuthi umakoti uyaba muhle. Shame uma ungasazi isivula ikhenya indlela engayichaza ngayo lento kodwa uma ingena umakoti phakathi komuzi nawushaya kahle kwathi udwendwe lakaShezi beluluhle. Khona indaba enkulu esibhekiwe ukuthi umakoti uyaba muhle. Sahamba isikhathi wamuhle umakoti yachitheka ingane. Wamuhle umakoti yachitheka ingane. Zazini ingane kulo makoti. Ukhona njalo uShembe la kuthiwa banosiza basondele kuShembe kodwa le ntokazi yangaba nayo inhlanhla yokusondela kuShembe. Hayi yaze yahamba indlondlomuso yayishiya intaba zezolakithi yabuyela ekuphakameni. Uma isibuyela ekuphakameni sabeyabuza umakhelwane ngokwazi usizo olukhona kulo muzi masibambani kade kukhona uShembe. Kungali iphutha ukuthi uShembe uze wabuyela ekuphakameni azange usondele kuShembe uyobika usizi lo makoti omntanakho. Wathi lutha kaze ngiye kuShembe kwathiwa awunespeed makoti. Uyazi unespeed uShembe usephakameni yasithi le ntokazi ngokuzwa ishawa induka yodwa ukuthi iyekela kuShembe yasiyilahla ibuza ikobhodlela ephakameni yasigibela yeza nenotho ngathi yakudla yayawufika emzini wasephakameni yathi uma ifika emzini wasephakameni ibuthi isile indlondlomusa umthandazo kaNayini yasiphuma inkonzo yomthandazo kaNayini kwasekuthiwa sekuyithuba lokuthi abantu abasondele kuShembe. Yasisondela le ntokazi yayobika kuShembe yathi baba ngizobika umakoti omntanami ugane kahle ungene kahle ngodwendwe kwathiwa siyayithanda sonke inyama kwathiwa ilala ivuke yabanga inkomo yomxhoyiso abanye bathi ayilala abanye bathi ayivuke kwathiwa siyayithanda sonke inyama wemkhomo. Kodwa umakoti uyamumatha bemuhle ingane bese ziyachitheka sayizezazini. Ithi indlondlomusa awu mntanami awekho namaNazaretha ezweni lakini ithi akhona amathempeli akhona baba ezweni lakithi ithi hayi hamba uyekona amaNazaretha akhona endaweni yakini uthi ngithe kuwe wakulethela inkonzo yomthandazo kaNayini. Awuhambe dangele lo mama awuShembe ungenzani ngisuke entabeni zakithi kaMaphumulo ngiza lapha eThekwini ngibuye ngiphetheze akho into engiyiphetheyo yini kwenze njalo uShembe ungidele ngani batho mama bomthandazo ngoba ikhona intombi enethemba likaShembe zathi hayi ungalimali mama njengoba ethe hamba uyobheka amaNazaretha endawo akulethela umthandazo uyazi yena. Yafika lidlulisa lelizwi entombini endala le ntokazi umama uShembe uthe ngiletheleni umthandazo kaNayini mangifika kuye. Bekhona amaNazaretha ebezwa kanye agcuma ithatha hayi namhlanje esengihlala ngiqhuqudwe isifo ngiqhuqudwe idimoni ngiwabikela amaNazaretha angaphumeleli nje enhlobo ngoba kaShezi kukwandlwana yamthebukela umuntu ongahambeli lapha kuqalwa khona. Saseyiphuma intombi endala nobaba abadala baya kulo muzi behambisa umthandazo khona bayibamba inkonzo yomthandazo bangena emasangweni bathi inkosi yethu simakade baphuma ngohlangothi olukhulu wena wabona umakoti eganile lisaphilizwa hayi namhla umakoti wahamba noma ingaliphi isango. Saseyihamba lezi intombi zangena endlini engeniswa kuyona khona indaba enkulu uma uvama kodwa ukuhamba namaNazaretha yokuthi sesithandazile bese sithi sidinga inhloko yalapha ekhaya ukuba isichazele ukuthi isibizeleni. Yasingena le ntokazi nomyeni wayo usaphila umyeni uDlantavana yathi anginamandla ukuba ngingakhuluma umyeni wami ekhona ukhona ubaba wekhaya akhuluma ubaba wekhaya
wathi Manazaretha into enginicelele yona umntana umakoti omntanami la usechithekele ingane zaze zawu4 sitheke umakoti ehambe yobika kuShembe wathi uShembe nikhona nina wathi umakoti nikhona endaweni wathi ke socela umthandazo kwaNayini kini niselapha nje ngoba ngicela uShembe wathi ke ngiyacela ukuthi ningithandazise kulokho ukuthi umakoti omntana mangazi kwenze njani sase silishaya ucingo into zabantu ngoba mawube nenhlanhla kahle uyenza kahle umkhonde imemezelo zezwi kaShembe noma ngabe ngawulona inazathi uShembe sinaye akakhethi balala umuntu sase sibika zonke iguqile sathi Shembe sizobeka lo mntwana ozocela namhlanje ukuthi umakoti omntana wakho uchithelwa abantwana sebeze babani Nkosi memukelisa abantwana asazi konakalephi makuyinto ekhulumayo yalapha ekhaya khulumani ngeke indlela hayi ngale buhlungu kangaka ingane umuntu eyithwala maqedwe ingane bese ziyachitheka hey inkinga ukuba chitheka kwengane kumakoti Manazaretha inkinga leyo nto ngoba kujabula ngishisitha esingabanga mnandi mhla kungena udwendo ngiyedlula ke uma ke sezimbekile emthandazweni akuphelanga insuku engakanani kwase kufika ikhehla elinza labantu kuleli khaya angathi ke singalalela thina abantu abasha sivula indlebe ngoba ithina namhlanje sithi sinezinto ezisidala esesiphelelwe isikhathi kunezinto ezumgogodla wakithi kwabantu engasoze zabuna Kabuka Nkosi yami sekukhona ukuthi manje uma ukhulumela phezulu ukhuluma ngendlela engekho right shame Nkosi yami angikwazi ukuoperate ke mina mangikhuluma ngitaliwe nje uyangixolela umuntu uma izobheka ukuthi lo sheze bekhulumela phezulu shame Nkosi yami angikwazi baba ukuyioperate shame leyo nto kodwa abantwana beNkosi ngisendabeni yokuthi yabe sekuphela insuku ezimbalwa yasifika inzala abantu eyikhetha lalapha ekhaya vula indlebe nomuntu omusha ithi inzala abantu yalalikhaya ya sekufika inkulu mase kungena uShembe phakathi kwaleli khaya sikuzwile ukukhala benikhala ashila Manazaretha ukuthi angithandazisa sasesuza umthandazo waManazaretha singabe sinephutha masingeyilethi impendulo into edala ukuthi umakoti echithelwa abantwana sinombuzo ukuthi silobole kahle silobolela umzukulu wethu sayikhipha zonke inkomo zaphelela umakoti wazozongena lapha ekhaya kodwa umakoti wayagqiba nina amasondo iyona nto ledala ukuthi achithelwe abantwana umakoti ngoba sibuza umbuzo ukuthi singenza into enhle kangaka khona lo mzukulu maqeda amasondo angagqitshwa wawagqiba nina umakoti amasondo wawagqiba amasondo njengoba ukhona nje amasondo wagqibile la wandele khona makoti abasha kakhulukazi nowagqibile amasondo khona umuntu ongazi kwagqiba amasondo ukuthi ngizoze ngigqiba amasondo bekade evulwe yimina ngiyadabuka kusemthethweni makoti meloboliwe wazongena ekhaya kahle ngabe nathi kwehlaza ngabe usezweni ufuneka umakoti ayogqiba amasondo ukuthi umkhwenyana walobola kahle angene umakoti uma kuzumbondo angene uthola umbondo usuke ngekho yena uma kuyintombi zokhuluma ngendaba lapha izwa ngikhuluma ngalo khuluma ngendaba lapha ePhakameni intombi yalapha ePhakameni uma kuletha umbondo ayibikhona yona ngoba ingena ngomshado emzini imvamisa umbondo oyigqiba amasondo uhamba phambili engakafiki umakoti uma uthi umbondo uzowuthola kanye nodwende udala inkinga into ezokunika inkinga lo yenzayo umbondo wamasondo wigqiba amasondo uqekelele awuhlangani nezinye izinto hamba umakoti isikhathi asikho Shembe hamba umakoti uma engena umbondo ufika impela esikamakoti ethu umakotshane isuka ithatha amaswidi yafaka ebhakedeni elilinganeyo ihamba ichela amaswidi ngabe simotise ngabe ubacikile uswidi uthandwa intombi ezizalayo ihamba ufayela ongena esibayeni senkomo ongena esibayeni senkomo ongena esibayeni sembuzi ongena esibayeni sembuzi kujatshulwe lekhanga lesikhathi uswidi ugcwala igceke kujabula ingane lekhaya ezachithekayo kujabula izalukazi lekhaya ukuthi kuzothi mase kuthiwa emsamo umakoti lethu igqiba amasondo ebesiyahlangana lento ngoba ubonakala umakoti ethela uswidi phakathi kwecele ebese kukala omama kusasa abiza abana kwabo intombi agane nazo engomama mncane noma phakathi ngabo bonke emndenini wena wazi umndeni wakini ebese bakhela ibhola lelayisi ibhola lika flower ibhola lestambu ibhola lika bhontshisi ebese kuba ama veg yonke into ongayicabanga
anikeza abanakwabo. Ngalesikhathi enikeza abanakwabo unikeza nalezalukwazi ezilele phansi. Siyathokoza lapha zikhona. Awuzange wena wagqiba amasonto. Sengoyishala lapha nalapha mina ngesembe. Shembe umakoti akabi muhle. Sesihambile isikhathi. Kudalwa yini intombi ka25 ingene kahle kangaka? Yaqoza ukuba yinhle. Yangaba yinhle kwenze njani? Yayinhle zalo ichithekile ingane. Kukhona okungahambile kahle endleleni. Wawagqiba nina amasonto. Inkosi ayibuseni kuzwini.